thina sithembe uNkulunkulu ukuthi uzosisiza ukuthi sifinyelele kulokhu okungama challenges nalokho uNkulunkulu afuna kwenze ngempilo zabo. So then this coming Thursday sizoqhubeka nayo sibona ukuthi ke ihamba kanjani. Asifundeke la incwadi kaHebrews chapter 5 from verse 1. Umkristo omkhulu ufanele abe ngumuntu obiziwe uNkulunkulu. Verse 1. Ngokuba yilowo nalowo umpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwa abantu kokukaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemhlatshelo ngenxa yezono. Angabekezela abangazi lutho nabadukayo. Lokhu naye uzungeziwe ngokuthakathaka. Ngenxa yabo kufanele ukuba njengalokho enikela ngezono zabantu anikele kanjalo nangezakhe. Akukho umuntu ozithathela leso sikhundla kuphela obizelwe kuso nguNkulunkulu njengo-Aaron. Verse 5. Kanjalo noKristu akazidumisanga yena aze abe umpristi omkhulu, kepha wadunyiswa nguye owakhuluma kuye wathi, uyindodana yami wena, namuhla ngikuzele. Verse 6. Njengokuba esho nakwenye indawo ngokuthi wena umpristi kuze kube phakade ngokokuma kukaMelkisedeki, owathi esenikele emhleni inyama yakhe ngemkhuleko nokunxusa nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla okumsindisa ekufeni, wezwiwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu. Verse 8. Noma indodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho, esephelelisiwe waba yisisusa sokusindiswa okuphakade kubo bonke abamlalelayo, ebizwa nguNkulunkulu ukuthi umpristi omkhulu ngokukuma kukaMelkisedeki. Verse 11. Verse 11. Sinokuningi esingakusho ngalokho okukhulu ukuchasisela lokho senaba buthuntu ekuzweni. Amen. Asifundeke la ngale translation. Ithi ke for every priest taken from among men is appointed for men in the things pertaining to God, that he may offer both gifts and sacrifices for sins. He can have compassion on those who are ignorant and going astray, since he himself is also subject to weakness. Because of this, he is required as for the people, so also for himself, to offer sacrifices for sins. And no man takes this honor to himself, but he who is called by God, just as Aaron was. So also Christ did not glorify himself to become high priest, but it was he who said to him, "You are my son. Today I have begotten you." As he also says in another place, "You are a priest forever, according to the order of Melchizedek, who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with the heavenly cries and tears to him who was able to save him from death, and was heard because of his godly fear. Though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. And having been perfected, he became the author of the eternal salvation to all who obey him, called by God as high priest, according to the order of Melchizedek, of whom we have much to say and hard to explain, since we have become dull of hearing. Hallelujah. Ngiyathanda mina bazosikhuluma indaba yompristi omkhulu. Hallelujah. Uma ufunda le ndaba uPaul uqala ngokuchaza ukuthi yini umpristi omkhulu. Uthi la ku verse 1, wonke umpristi omkhulu uthathwa ebantwini ukuthi asebenzisane nezinto zikaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemihlatshelo yesono. Hallelujah. Amen. Ngamabazo umpristi umiselwe abantu. Amen. uNkulunkulu akamdingi umpristi, kodwa abantu abadinga umpristi. Hallelujah. Ngamabazo umpristi la eqaleni ube umxhumanisi between
yena between abantu noNkulunkulu. Wonke umuntu obenesifiso sokukhuluma noNkulunkulu bebiza ukuthi adlule kumpriest. Hallelujah. Amen. Uzobona ukuthi ke bengakafika belungu la eSouth Africa. Sasingenaye ulwazi lokuthi siyamdinga umpriest ozosixhobanisa noNkulunkulu. Amen. Usuyabona sashoda kangakanani. Hallelujah. Ngoba iorder kaNkulunkulu ithi akube khona umpriest wonke umuntu ofuna ukuza kuye uNkulunkulu kwakubiza ukuthi adlule kumpriest. Manje abantu babengenayo umpriest, babengenayo indlela yokuxhumana noNkulunkulu. Hallelujah. Manje Paul mayiqhubeka echaza ke la uthi kodwa uverse 2. Uthi ke angifunde ngesiZulu verse 2. Angabekezelela abangazi lutho nabadukayo. Uthi la angababekezelela abangazi lutho nabadukayo ngoba naye uyingcenye yokuthakathaka. Hallelujah. Ngamamazi umpriest lo owayemisiwe ezumuntu wayekwazi ukubekezela Nkosi yami. Ababeza abantu abanjani abadukayo. Hallelujah. Ngenxa yokuthakathaka naye ayephila ngaphansi kwabo kwakubiza ukuthi understand uma abantu bethi priest sixakekile. Bese naye khumbula ukuthi konje nami vele ngiyaxakeka. Hallelujah. Ngamamazi umpriest unobudlelwane obu close nabantu. Amen. Amen. Kanti futhi naye uba nabo ubudlelwane noNkulunkulu. Hallelujah. Uyabona ukuthi i-role kapriest ibaluleke kangakanani. Now last sikhuluma ngesikhathi uJesu engakathathi ingxenye yokuba umpriest omkhulu. Sisakhuluma ngompriest nje omkhulu owawaziwa ngomthetho kaMoses. Now lithi iBhayibheli la into oyenza kumpriest engifuna sinayo. Lithi lelizwi, because of this he was required as for the people, so also for himself, to offer sacrifices for the sins. Lo priest omuntu okwakulindeleke kuye ukuthi kwakubiza ukuthi anxusele abantu alethe inhlatshelo. Hallelujah. Amen. Lento mangiyibuka ngithi konje Nkosi uma ke nami umuntu uyadinga ukuxhumana noNkulunkulu kodwa akanawo umhlatshelo. Kusho lo muntu loyo wayenenkinga wayengazuke enkosini. Hallelujah. Ngoba i-procedure yayithi kumpriest omkhulu uletha imhlatshelo. Ngamamazi must bring whatever offering uzindaba yakhe izolala. Hallelujah. Okwesibili lo priest lo naye ngenxa ukuthi kwakuumuntu kwakubiza ukuthi naye azinikelele yena ngoba naye ubanjwe ukuthakathaka. Hallelujah. Amen. Lento biveza indaba ukuthi umuntu kwazona eyedwa nje ephila emhlabeni unokuthakathaka bakhe. Amen. Ngamamazi umuntu yini iBhayibheli liqalekisa umuntu obeka ithemba lakhe ebantwini ngoba umuntu nje engenayo uKristu unokuthakathaka. Amen. Yikho kulezinsuku abantu ngenxa yokuthakathaka kubo bengenayo uKristu baze badukisa abanye ngoba nabo banokuthakathaka. Kodwa mawufuna verse 5 uthi verse 5, so also Christ did not glorify himself to become the high priest, but it was he who said to him, you are my son, today I've begotten you. Ngifuna sibheke bazona indaba yompriest omkhulu wakudala nompriest omkhulu onguKristu. Amen. Umpriest omkhulu wengafi yena. Hallelujah. Wayengayinikeli yena ngenxa yezono zabantu. Amen. Yena wayenikela zonke izinto ezilwethe kuye ezinikela abantu kodwa yena wayeqhubeka ngompriest. Hallelujah. Amen. Uma uhluphekile ungenalutho wawunenkinga yokuthi indaba yakhe ayikwazi ukufika kumpriest. Manje kodwa masisiza kuJesu, uJesu bafowethu yena akanikeli imhlatshelo ngoba yena ungumhlatshelo. Hallelujah. Akusadingeki ukuthi ulethe umhlatshelo kuye, yena himself waba umhlatshelo, waba umnikelo opheleleyo. Amen. Ukuthi bonke ababuthakathaka
amelane owahlangabezana nobuthakathaka bethu. Hallelujah. Amen. Khumbula i-role kampriest ukuxhumanisa umuntu noNkulunkulu. Amen. Lithi la lelizwi lo mpriest owumuntu kwabiza ukuthi abe ne-compassion nokunganaki kwabantu nokuduka kwabantu. Abantu nakulezi nsuku basaduka bazalwane. Hallelujah. Manje i-role kaJesu ibiza ekutheni noma umuntu eduka kodwa uJesu njengomhlatshelo njengompriest omkhulu uyaya enkosini athi Nkosi yena ngiyambona ngiyaduka ngeziphambeko zezwe kodwa ke naye ngamfela. Hallelujah. Naye ngamnikelela kuyenzeka umuntu abe nobuthakathaka abanakho kepha ngenxa yobupriest omkhulu uJesu esimkholwayo uyasinxusela enkosini ukuthi uma kuvuka imimoya ebudukisanayo asinxusele uKristu. Athi Nkosi awusekho umhlatshelo yini umhlatshelo. Hallelujah. Yini umhlatshelo. Amen. Igazi lami lichithekela for these things. Hallelujah. Ukuthi noma uSathane eyomangala ethi Nkosi uyababona benzani kodwa umpriest uJesu bazali ungumpriest omkhulu umxhumanisi. Hallelujah. uJesu sixhumanisa neNkosi ngoba lithi iBhayibheli uyasinxusela ngezikhathi zonke. Amen. Kusho ukuthi khona izinto ezidinga ukunxuselwa kuzo ngoba khona izinto esizozenza ngamandla ethu zihluleke. Amen. Uyinto yabathe usayenza ayilungi. Udinga umpriest omkhulu akunxusele enkosini. Ungalethanga lutho wena. Hallelujah. Amen. Siza kuJesu mahala. Singalethe lutho. Amen. Bese uyasinxusela. Kule ngoma yeshangana ethi ihanya mahala Yesu. Ihanya mahala. Ihanya mahala. Hallelujah. Ithi simphila mahala kuleli vangeli. Amen. Asisadingi uyilethe imhlatshelo bazalwane. Asisadingi ukushwelezela uJesu ungumxhumanisi kubiza ukuthi thina sikhanda umhlobo nompriest omkhulu. Ebese indaba yethu iyazwakala enkosini. Ngoba yena umpriest. Lithi iBhayibheli la uverse 5 lithi uJesu akayiphakamisanga yena. Ngiyazwa. Yeye ungangene isilingwa sokuyiphakamisa wena. Ngoba indaba yakho kungenzeka ingazwakali. Kodwa bonke abayithobayo bese uThixo uyabaphakamisa. Indaba yabo izwakala kangcono futhi ngamandla indaba yabo. Ngoba phamisa uThixo. Lithi ke leli verse uJesu did not akaphakamisanga. Jesus. Hallelujah. Ungcofuna verse 5 la ngesizulu. Kanjalo noKristu akazidumisanga yena aze abe ngumpriest omkhulu. Kepha wadunyiswa nguye owakhuluma kuye wathi uyindodana yami wena namuhla ngikuzele. Hallelujah. uNkulunkulu uye oletha ubufakazi ngoJesu ukuthi namhlanje wena Jesu you are my son. Amen. Namhlanje ngikuzele. Hallelujah. Nathi bafethu uNkulunkulu ukhuluma indaba yokuthi ngesikhathi simkhethe njengenkosi nomsindisi uye wakhuluma ukuthi nathi singamadodana namadodakazi. Ngoba bonke ababamukelayo wabaphamandla kuthiwa bangabantwana. Hallelujah. Ufakazi uNkulunkulu ngathi. Amen. Amen. Now, ngifuna sikhulume indaba ukuthi ke lithi ke uJesu uye waba ngumpriest omkhulu ngakwehlelo lukaMelchizedeki. Ngamamazwi uma ukhumbula uGenesis lithi iBhayibheli uAbraham ebuyela la wayehlala khona wahlangana nale ndoda kuthiwa uMelchizedeki. Hallelujah. Ilawo uAbraham owaze khona wathi uzomnika u10% wenzizo yakhe. Lithi iBhayibheli malimchaza lo Melchizedeki akanasiqalo futhi wayengenasiphetho. Amen. Kwakungumpriest ongalandeleki kahle kodwa ihistory yakhe iyayivela ukuthi
wayengekho a normal person. La sikhuluma Aaron. Bakangamisa. Hallelujah. Kodwa sizwe ngoAbraham la. Verse indaba yobupriest obukhulu. Lithi ke la uJesu. Mawufunda verse 7. Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with the heavenly cries and tears to him who was able to save him from death, and was heard because of his godly fear. Verse 7. Yes, sir. Owathi esenikele emhleni yenyama yakhe ngemkhuleko ngokunxusa nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla okumsindisa ekufeni wezwiwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna ukuthi emini bazalwane lithi iBhayibheli lo Melchizedeki wayephila enyameni. Lithi ke uma esenikelile ngemthandazo nangokunxusa nangokukhala nangokububula oyenamandla okumsindisa wamuzwa. Amen. Ngizothi bafowethu ukhona onamandla okusindisa. Hallelujah. Noma singadlula ezimeni ezibhlungu uyithole uxakeke ngendlela eyisimanga kodwa ukhona onamandla okusindisa. Lithi iBhayibheli la uMelchizedeki ngesikhathi naye ekhala edlula ezintweni ezinzima wakhala kumuntu right owayenamandla okumsindisa wamsindisa ngokuba wayemesaba uNkulunkulu. Amen. Lithi because he feared God. Hallelujah. Ngifuna ukuthi emini ukusaba uNkulunkulu mawukhala kuye ngoba yena unamandla okusindisa uyakuzwa. Amen. Lithi akufazi umuntu kodwa enzeke nje izolo yabiza ukuthi siye enkosini. Hallelujah. uNkulunkulu wasizwa. Amen. Silale sesizwe enye indawo. Hallelujah. Ngoba mawukhala enkosini, inkosi inamandla okuzwa. But you need to fear the Lord. Yeah. Hallelujah. Msabe uNkulunkulu. Amen. Bese ukhala kuye, bese uletha zonke izinto kuye. Yena is going to hear your cries. Bese uyaphendula. Hallelujah. Ithi ke who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with the heavenly cries and tears to him who was able to save him from death. Hallelujah. You know, that's why David athi noma ngihambe esigodini sethusi lokufa angikusaba kubi ngokuba wena nami. Why David esho njalo ngoba ukhona namandla okumsindisa ekufeni. Bazalwane uNkulunkulu unamandla to save us noma ngabe sidlule ezimeni ezinjani. Amen. Unamandla ukusindisa kwipoverty uNkulunkulu. Unamandla ukusindisa engakutholeni umsebenzi uNkulunkulu. Unamandla ukusindisa la izitha zimelana nawe khona. God is able to save you uma umesaba futhi ukhala kuye. Ngizosho lokho emini ukuthi God is able to save us. Jesus. Hallelujah. Eyintweni nawo ungaxakeka kuzo yena is able ukukusindisa kuzo. Sesithandaza. Cela ngifuna nje lapha uverse 8 no 9. Noma eyindodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho. Hallelujah. Lithi noma eyindodana uJesu kodwa izinto ahlupheka ngazo wafunda ukulalela. Ngifuna ukuthi bazalwane ekuhluphekeni khona nje ufuna sifunde. Through hardships there are things we need to learn. Hallelujah. Zikhona ukusifundisa into ezithile. Amen. And akubizi ukuthi umazi kwehlela bese ubona sengathi ufuna ukulahla ithawula uthi hayi angisaqhubeki nokholwa cha. These things are there to teach us something. Hallelujah. Ukuthi ekukholweni kwethu sibe ngabaqinisekileyo, sibe ngabaphelelisiweyo. No Jesu wela lithi iBhayibheli ekuhluphekeni kwalezo zinto wafunda ukuthembeka. Hallelujah. Amen. Verse 9. Esephelisiwe waba isisusa sokusindiswa okuphakade kubo bonke abamlalelayo. Hallelujah. Esephelelisiwe izinto ezizehlelayo zizophelelisa thina. Amen.
zizogcwalisa kuthina sibe ngamakholwa aphelelisiweyo. Hallelujah. Ngoba bazana uma sihamba singamakholwa ngaphelelisiwe, sihamba sibanjwa yini yonke into evuka endleleni. Ikholwa lingaphelelisiwe liyahlupha. Hallelujah. Ifuna ukuyiphelelisa lona. Amen. Hamba izinto ezingekusiza ngalutho ekukholeni wakho. No, bekezela inhlupheko uNkulunkulu avumile zehle in your life. Zona zizokuphelelisa. Uthi uJesu uma izwe lingizona nani lizozona. Amen. Ngoba uJesu mayedlule ehluphekeni nathi sizodlula kukho. Hallelujah. There is no other way. Kodwa kubiza ukuthi sibekezele ehluphekeni konke ukuze sipheleliswe. Amen. Ngifuna ukusho lokho bazalwane siyathandaza ukuthi lithi iBhayibheli, and having been perfected he became the author of eternal salvation to all who obey him. Bonke abamthobelayo banensindiso yaphakade. Hallelujah. Bonke abamthobelayo. Ngizothi sifuna sikufunde ukumthobela ukuze insindiso yethu kungabe insindiso yesikhashana, kodwa kube insindiso eternal. Lithi kubo bonke abamthobelayo wabanika insindiso yaphakade. Ngifuna ukugcina lapha emini bese siyathandaza ukuthi asiqhubekeni simthobele ukuze insindiso yethu kube ngeyaphakade, kungabe insindiso yesikhashana usindisiwe for few years indaba yakho yaphinde yashabalala. Cha, indaba yonakala mangasafuni ukumthobela. Amen. Bese indaba yakho iyamosheka. Kodwa uma uzomthobela ekwijeni yonke yokholwa uzokunika insindiso yaphakade engena kuphela. Hlabeleni sithandaza sicela baba sikhulekele egameni kaJesu.